Sanibonani, onibingelelayo ukhathini. Njengamanje ngise-Durban Station, ngibheke eGoli umnyama. Hey, liyayishaya imvula, angazi ukuthi kwenzeka kanjani, but most of the time mangabe ngithi ngiyahamba ngiyosebenza liyayishaya imvula. Ake sikhulume ngale ndaba yezembatho. La indaba la ikhona la. Uma uwumuntu noma ngabe uyathwasa noma ngabe udla amagobongo, akekho umuntu okutshela ukuthi gqoka kanjani. Ufika abakini emaphusheni akho benze ngale ndlela benza ngayo ukuthi bakubonise izembatho. Ngabe uphupha ibhayi lakho lelo bhayi, ngabe uphupha umnazaretha owakho lo mnazaretha, ngabe uphupha imbatha okwakho lo. And ungangibuzi ke mina ukuthi kusho ukuthini lokho, linjani ibhayi lenzuza o linjani ibhayi lethwasa, ngiphuphe ibhayi kanje, ngabe kusho ukuthini lokho. Namhlanje uyayithola i-answer, kusho ukuthi leyo nto leyo ithole ube nayo isembatho sakho, leyo nto eyakho. Ngalawo mazwi-ke akekho umuntu odalelwe ukutshela wena ukuthi ngoba uthwasiswa yimi noma udliswa yimi igobongo uzogqoka kanjena-ke. Manje usuzogqoka i-under enembobo ngemumva, noma uzogqoka i-under enembobo ngaphambili, noma uzogqoka i-under ebovu, noma uzogqoka umnazaretha onjani. Cha, uzogqoka lokho kushiwo idlozi lakho. Okwami njengomelaphi akukona ukulawula ukuthi ugqokani. Okwami ukwenzela imithi, ngikumisele igobongo lakho udle lona. Lokho kuzokhulunywa idlozi, uzophendulwa idlozi, ikona ozokwenza sokuqhubekela phezu kwako. Ngaphandle mawukuthi mhlambe uvele esimeni sakho kudingela amagobongo alandelanayo ame kanje ame kanje, kodwa igobongo neligobongo olidlayo lizoba ney'nkulumo zakhona emaphusheni kuwena. La kwezezembatho ibona abazoyishola abakini, mhlambe futhi sebekade basho bathi wena nasi izembatho zakho. Lezi zinto lokuzibona zokugqoka lokuyibona, ngabe amajazi, ngabe amabhayi okwakho lokho. Ngisho ngeke ngikubuze kumina, ongakubuza nje ukuthi mhlambe ngikuphathe yini lokhu mama, mhlambe siye emfuleni noma ngikusebenziseni lokhu uma senza igobongo, ngizobe singakubuza mina wakuboniswa yini uthi yebo. Uma uthi wakuboniswa, ungathi futhi wakuboniswa kanti uyakuhalela, usuzwile abantu bethi okwenzuza lokhu okwani lokhu, bese uyagagamela uthi wakuboniswa ngoba ukuhalela. Cha, ungayenzi leyo nto, ukuzilimaza wena. Ungazigqokisi, ungabuzi kubantu uthene ibhayi lenzuza linjani, ibhayi lokuthi linjani, ngoba ufuna ukulithenga uzokhohlisa mina mase ngidlisa igobongo ukugqoka, ngoba uzobe uzibambezela, uzobulimaza mina umsebenzi wami, ngoba ngeke ibuye impendulo eyi-right ugqoke into ongayinikwanga idlozi lakho. Akekho ozokutshela, nami ngeke ngikutshele ukhathi nthane hayi thenga ibhayi elinje manje, thenga umnazaretho nje manje, phathi induke kanje manje. Cha, konke lokho awuzukutshelwa yimina, kukhulunywa yidlozi. Ngamanye amazwi ungayithathi kwayinhloko into eshiwo umuntu athi gqoka kanje ngoba wenza lokho. Akayena wakini okwakhe ukwelapha. Ayikho i-uniform yokwelapha, ayikho le uniform azothi igqoke ngoba uyakwelapha. Ayikho. Wena ozomtshela ukuthi ngiphuphe ngigqoke kanje, nivumelana athi gqoke lokhu, noma akuchazele ukuthi hayi lokhu kusebenza makwenzeka kanje nakanje. Angakubhlokhi ukuthi ukugqoke, futhi angakugqokisi okuthanda uyena, ngoba awudleli yena phela igobongo, awudleli mina, awudleli ukhathini, uzidlela wena. So kahle kahle kufanele kube ne-communication phakathi kwami nawe, noma phakathi kwakho nomuntu okwelaphayo, nilalelane. Futhi umuntu olalelwa kakhulu ubani? Uwena, ngoba idlozi likhuluma nobani? Nawe. Idlozi lakho alikwazi ukukhuluma nami, alikwazi ukuthi lingaloke latshela mina ukuthi wena gqoka kanje, bese mina ngibe ngizotshela wena.
Hhayi cha, lingatshela mina lizongitshela mina kona ukuthi wena ngikudlise impande kanje ngoba likubone useza ukuthi udinga into enjani. Le ezofana nse naleli kutshele yona elakini ukuthi wena udinga into enje ayikwazi ukuthi imibono yami neyakho silaphana iphambane. Kufanele ihambisane, kube khona ubudlelwane phakathi kwagobela nomelashwa. Ezembathweni ngiyaphinda ngiyagcizelela, uwena obonisa into ozoyigqoka, akuyena ugobela ofanele akutshele ugqoka kanjani. Ngingaphinde ngizwe umuntu ethene ngigqoka kanje ngoba kwasho ugobela wami, into engekho leyo. Uwena ofanele uphuphe izinto ozozigqoka. Le nto uphuphe uyibona uma ubona ibhayi, uma ubona ini yazi kusukela namhlanje, ungaphinde ungibuze, yazi kusukela namhlanje ukuthi leyo nto kuthiwa eyakho isembatho sakho. Kwagobela wakho ungambuzi, kufanele umtshele thene ngiphuphe kanje, umtshele ukuthi bathe angembathe kanje, kusuke kuyisembatho sakho leso. Kukhona izinto efanele uzisho, kukhona izinto efanele uzibuze. Okokwembatha nje akuyona nento edinga ukudiscusswa, mase bekuvezile abakini wembathe. So if bosamisele ukubuza ukuthi okay, njoba nginebhayi kanjena, nginalokho kanjena, ngikwenze njani-ke ekhathini njoba sengidla amagobongo akho, vele-ke manje usuyitholile impendulo, ungabisabuza. Uyazi lezo zinto lezo ngoba wazinikwa idlozi ezakho. Uma ungazinikwanga idlozi zilahle. Mina-ke nje angiloke ngilala kujantshi kuhambe ngitimela, ngilahle nje into ongashongo idlozi lakho ukuthi igqoke, into ongayiboniswanga idlozi lakho. Ziningi indlela ukuthi idlozi likubonisa izinto, into ongayiboniswanga idlozi lakho nje lahla. Noma ngabe kwasho ugobela omkhulu kanganani, kusho mina-ke manje ngithi lahla. Ulinde uzuboniswe idlozi into ethile, noma ibhantshi, noma ujazi, noma i-waistcoat, noma abe yini nje. Ngilinde iqhamuke edlozini into ozoyigqoka, ingashiwo umuntu. Sikhumbule phela noma ngabe kuthiwa edlozini kufana nasesikoleni, but umehluko ukuthi la suke sizofunda izinto ezahlukene ngoba siphuma emindenini eyahlukene, siphethwe amadlozi ahlukene. Ugobela usuke ezosi-assista ngendlela ezahlukene, lezo ndlela ezilawulwa amadlozi ethu. Iwona abaluleke kakhulu ukuthi silalele wona. Ngisho idlozi lakho lingathi phathi hawo, kufanele wenze njalo. Angakubuza ugobela ukuthi ulisaphi leli hawu, wena okwakho uthi umchazele ukuthi hayi mina ngiboniswe ihawu elikanje, futhi uma ugobela o-right uzokutshela ukuthi hayi uma uboniswe ihawu, okusho khona lo mkhulu wakho okuthandela ukuthi uphathe ihawu owayelithanda mhlambe naye. So ngoba yena akasekho usecela ukuthi wena umphathele lona. Akungabi ukuthi sekuzofanele ngathi phela manje la sisesikoleni semfundo eyodwa la kuzothiwa hayi ngoba lana ilokhuzana primary school, uma ngabe kugqoka ibhluku eli-grey uzogqoka ibhluku eli-grey neshirt elimhlophe. Cha, umuntu ugqoka according to what idlozi lakhe elifunayo agqoke. Lokho esuke likuvezile thena wena gqoke kanje. Phela le ndlela yedlozi ayifani ngoba suke kungeve ukuthi uthwasa abantu abamawele abaphuma esiswini esisodwa kumama wedwa. Cha, usuke umuntu kulandelwa izifiso zamadlozi akhe ahlukene. Benginxusa nje ngicela ukuthi nalabo abafosayo avela athi umuntu ngoba eyihalelile into, noma ungayihalela into uzigqokise yona uthi hayi mina ngiboniswe lokho, ngeke ukusize ngoba lawo mandla ayo. Ngisho ungagqoka isikhumba sebhubesi ngeke wathola amandla alo ibhubesi uma ungaboniswanga idlozi, wavele nje wathi kumina wena uboniswe lo. Phela ngasikhathi uboniswa isembatho bese uyasithenga wena usibika emsamo, yilapho uthola khona amandla akusona eseqhamuka edlozini, idlozi lwalethe through sona. For instance, uma uphupha intambo e-green no red,
loko idlozi elikugqokisele kona likugqokiselanga ukuthi uyaswenka. Mhlambe leyo ntambo wena uzobuza komunye umuntu athi hayi ngiyazela mina ukuthi yakuprofetha, kanti lakini yona idlozi likunike ngoba izokuvikela ey'theni, yibona abazi into abakunika yona ukuthi izokusizaphi. So abantu abangagxumi nokuphapha athi ngoba umfundisi ubani ave profetha esontweni uney'ntambo ezigreen ey'ngaka, uthi nami ngifake iy'ntambo ezigreen. Akuhambi kanjalo, into ibusiswa idlozi before kube yakho into uyinikwa idlozi. Noma sowogobela singazazi ukuthi isembatho esithile esichazayo, ibhayi elithile elichazana, ibhayi eliyingwe lenzuza. Khona kwelenzuza amandla eliwaphethe kuwena ngeke siwazi wonke njengoba enjalo njalo. Singazi ukuthi okay, like lento ifana nencwadi, cover page ungayazi ukuthi okay le ncwadi njengoba ibhalwe kanje eyesiZulu, kodwa ngaphakathi ama-page kufanele wazi maningi kakhulu, azuba one page nje ngoba naku yesiZulu bese sizokhuluma ngokuthi lethwese ihlobo noma ini. Cha, kuningi into engakhuluma ngazo kanjalo. Ungayazi ibhayi lenzuza okay lenzuza lelo, kodwa kuningi okungaqukathwa ilona ngesimo sokuthi abakini bangimbathise ngayiphi inhloso lona, kodwa bakuveza ukuthi okay malingwe luwumkhakha wenzuza, kodwa ukuthi liphetheni-ke ngaphansi kwayo inzuza leyo, noma lizokuvikela ey'theni, noma mawulapha abantu lizokwenza isini kugcwala abantu kuwena, noma lizokwenza ungalambi uma umelaphi kube ukuthi awulali ungadlanga bayangena abantu. Lokho sekwaziwa idlozi lakho, okuzokwaziwa yimina ukuthi ngugobela ukuthi okay ngoba unebhayi kanje lelenzuza. Okuningi nokunye sekuyimfihlo zakini nedlozi lakho, lizokhuluma phela nakuwena likukhanyisele. Nalento ke yokuthi-ke futhi sowogobela engathi ku-wrong ukuthi lokho sinichaze ukuthi hayi ibhayi elithile lani nokuthi okuthile kwani kwenziwa yini kube wrong, ngesimo sokuthi abanye sebevele bathenge lezo zinto umuntu ayimbathise yena ayigqokele yena, bese uyambona omunye umuntu usedansa edrobheni enqunu nale nebhayi olubophele emlenzeni usehlanya nalo through kona ukuthi uvele wayimbathisa into angayazi chaza ukuthini. Omunye uyambona usenza into eyifani eseshintsha nomqondo kade ephile right, so uyabona ukuthi umqondo wakhe soqala ukuphambana manje. Uphambana nazo izembatho lezi ngoba yini, mhlambe uzembethe nje ngoba uzizwile ndawo thizeni, kodwa kuyena azikulethi ukuphila. Zikhona lezi ezingalethi ukuphila kuyena, kodwa ziyoze zifike mhla walethelwa idlozi, hhayi lezi azisukela yena. Baningi-ke abahlanye emgaqweni nawo amabhayi, baningi abawagqoka abaswenke nawo bengaphiwanga umswenko. Uma ngabe uzogqoka ibhayi ungaphiwanga, noma uzogqoka noma isiphi isembatho ungaphiwanga umswenko lo. Yingakho-ke abanye bezogcina sebecosha amaphepha nayo izembatho lezo ngoba vele azina-protection, aziba-protect indawo, azibagenisi lutho ngoba bazembathisile zona. Kubalulekile, ngiyaphinda ngiyagcizelela, kubalulekile ukuthi isembatho makube esiqhamuka edlozini lakho. Yebo uzulalela akusuba ugobela ukuthi imbatha kanje, kodwa nawe akusuba uwena ozovele nje uhalele isembatho bese uyasigqoka, ngoba lokho kungakwenza ugcine uhlanya. Bese kubuza abantu ukuthi hawu kanjani ukuthi umuntu egqoke kangaka, egqoke zonke izembatho zedlozi kodwa nangu ucosha amaphepha uyasangana, kanti vele into ayigqokise yena ayiqhamukanga edlozini lakhe.